Sisaqhubeka kanjalo sigijima futhi ngeyithola nangeyiphakamiso zethu sigijima ngo-level 16 njengamanje lapha sikhona. U-level 16 wethu uzothola into efana nale kodwa ihambi yodwa ihamba nale. Hamba bobabili ngale ndlela, that is our level 16. U-level 16 wethu akanabungozi kodwa umthetho wakhona naye munye vo akana umthetho omningi. U-level 16 uthi awusayidli into eyinyama. That is our level 16. Into eyinyama ngeke usayidli. Into eyinyama awusayidli inhloko into eyinyama. Once wasathu level 16 ufuna ukuthi wazi ukuthi inyama awusayidli, wena nenyama senizitha, wena nenyama nisahlangana noma ngabe uhlobo lonyama enjani, inyama ngeke usayidla once wasathu level 16. Lokho lokufuna ukuthi ukwazi. Siqhubeke njalo ke manje siye ku level 16 level 17. U-level 17 wethu ke level 17 uthi sikuphakamisa ngeenwele zakho, inwele sikuphakamisa ngeenwele zakho ku level 17. Ufika wena ungashefile, inwele zakho uzosigondela khona lapha esigodlweni, sigonde inwele zakho yonke lapho kumele khona inwele, sigonde inwele zakho, sisebenzele inwele bese zenza into ethile phezulu komzimba wakho, sikuphakamise ngazo le inwele zakho. Into ekufuna ukuthi uyazi ke manje uma ngabe uzothatha u-level 17 ukuthi angeke usaphinda ugunde inwele empilweni yakho. Noma ngabe kubi lapha kumele khona inwele wena usagundi, inwele usazisusa ku level 17. Yeke usaphinda ugunde inwele empilweni yakho. Akabulali, akanawo umthetho omningi, akafuni nje i-sacrifice. Ufuna nje wena uthi uhlala uneyinwele. Once wagunda inwele kuphelile ngawe. Ububi baka level 17 umunye vo. Yilobo ukuthi once wagunda inwele into zakho zonke oyisebenzele nazo zishabalala with immediate effect. Ungena amakhulu alandelana, uze kuthiwa imoto yakhe ishayisile, uze kuthiwa nayo indlu ishile, uze kuthiwa nayo sitolo ugqekeziwe, kube isiphithiphithi nje kube inyakanyaka. Ushabalala yonke into with immediate effect. Once wagunda inwele. Kubalekile ukuthi inwele zakho ungazigundi, kubaleke kakhulu lokho. Awusagundi, awuzilokothi inwele zakho uzigunde, awuzilokothi. Amandla akho asuka seyinweleni ke manje ngaleso sikhathi leso. That's our level 17. Sichubeke njalo ke manje siye ku level 18 wethu. U-level 18 wethu uyamthatha manje umuntu wesilisa, uyamthatha manje umuntu wesifazane akabandlula u-level 18 wethu. Kodwa u-level 18 wethu udinga ini? Udinga ukuthi wona ube nesibindi. Imali ihambisana nesibindi, ngeke ube nemali unganaso isibindi, udinga ukuthi ube nesibindi. U-level 18 wethu sizokuthatha siye nawe endaweni yasemoshari, sikunike isidumbu esi-fresh. Fresh. Umuntu uceda ukushona ongangena efrijini. Kudinga ukuthi wena ulale naye, wenze ucansi naye. Kubalekile ukuthi ulale naye ngokweqiniso, ungalali naye ngoba ugcina icala, ngoba ufuna ukuthi uzuchame uma umuntu wesilisa. Udedele ufuna ukuthi uzuchame. Le yanhlanyelo yakho kufanele isalile lapha kulesa sidumbu lesiya. Kusho ukuthi inhlupheko yakho uyishiya lapha nokuphinda uhlupheke. Uthi mawusuka lapho bese sesihamba nawe endaweni yasehlathini ke manje sokwenzela amasiko omgomo wakhona. Emva kwamasiko omgomo sizokunikeza into ethile efana nayo le, kodwa akusile kodwa ifana nayo le, similar to this kodwa akuyona le. Lento le uzokwazi ukuthi ukhulume nayo, ngokukhuluma nayo le yanto le yento zakho zoyenzeka. Noma ngabe ufuna ineke ile nyeke yenzeke. Bese ke manje umvuselela unyaka nonyaka. Unyaka nonyaka ufuna ukuthi ubuye uzolala nesidumbu esisha futhi. Kudinga ukuthi uchame le yanhlanyelo yakho, isperm sakho, useed sisale lapha kulesa sidumbu lesiya. Unyaka nonyaka ufuna ukuthi uvuselele ulale nesidumbu unyaka nonyaka. That is our level 18. Unama ngabe umuntu wesifazane futhi wenza ngaleyo ndlela leyo, kudinga ukuthi sikuthathe usikise emoshaka sikunike isidumbu somuntu oyindoda. Ufike lapho uvula amathanga ngale ndlela bese wena wenza lokho kuthiwa woman on top. Uzisize ngaloya muntu, uzisiza ngaloya muntu, ingqondo yakho uyivumele ukuthi ihambe, ngoba kudinga ukuthi nawe uchame. Uma ungakachame anyeke lento iphile, ngeke iphefumule. Kubalekile ukuthi uchame ukuze into ikwazi ukuphila, ukwazi ukuphefumula kuwe. Siqhubeke njalo ke manje siye ku level wethu level 19. U-level 19 kudingeka ukuthi uthole intambo yomuntu oyihengile. Kudinga uthole intambo yomuntu oyihengile u-level 19. Uma ngabe uyitholanga ukhululeke thina sizokunikeza. Kudinga sithole intambo yomuntu oyihengile uzophakama ngayo lo muntu loyo. Umuntu ke makayihengile usuka ngakashoni ngokuphelele, usuka shone ngokwenyama kodwa emkhathini usuka saphila, ngoba lo muntu lo usithathele impilo yakhe, insuku zakhe zokuphila sesekhona. Akangeni ngaloko bakufika miswe, uyozangena mase kufika isikhathi sakhe sokuthi uNkulunkulu amkhumbule. Uma ngabe uNkulunkulu bakazomkhumbula na 50 years, yena waze ngathi ana 25, kusho ukuthi una 25
5 years umoya wakho uzolebula uzulazula. Ngakho ke sithatha loyo moya loyo moya lo yiwona sokuphakamisa ngawo ngoba le ntambo uyihenge ngayo umoya wakho uphele kule ntambo leya sokuphakamisa ngale ntambo. Lo muntu uyena ozomthuma ukuthi akenze izinto zakho zenzeke uzokwenza izindawo ezahlukahlukene. Uyena ozomthuma kaze into zakho ukuthi zenzeke, akuvulele iminyango yempumelelo, akuvulele iminyango yemali, uphathe imali njengemali ucebe, ube isigwili imali kuvume. Lo muntu loyo ke manje uzokusebenzela until insuku zakhe zokuphila emhlabeni ziphele. Uma sesiphelile kude ukuthi uthole enye ke manje intambo futhi yesidumbu, umuntu oyihengile uzokwazi futhi uphinde futhi uvuse le nto yakho izokwazi ukuchubeka ikusebenzele. Le nto leyo izokusebenzela until lo muntu lo kufika isikhathi sakhe sokuthi vele uNkulunkulu bekumele ngabe sekayamkhumbula ngalezo sikhathi leso bese yahamba emhlabeni. Kodwa uma ngabe umoya wakho usazulazula emkhathini uyokusebenzela wena. That is why level 19. Then sibo no level 20. Level 20 uya lapha emakhasino noma endaweni ehlale igwili. Kudinga ukuthi uthole intombi zogwaya, bona abantu bababhema lapha esipontshini kuyokusala amathe abo. Sidinga lezo intombi lezo zogwaya, sizigaye sikhandile ukhubo leninamandla lezo intombi lezo zogwaya. Bese ngoba labantu ababhemile kwasala ama DNA wabo lapha ya, siyothebula amandla welimi labo. Ilimi ke linamandla kakhulu, ilimi liyadala. Siyothebula amandla afubathiswe ke elimini labo ukuthi yonke into eyamandla efumathiswe elimini labo bese ukwazi ukuphila kuwe. Kanjani na? Lezi intombi lesiya wena umuzilana ufuna ukulanda ezigwili, ngasathi intombi zogwaye zabantu abanganamali, ufuna ukulanda ezigwili. Kude ukuthi ke manje sisigaye lezi intombi zogwaye bese ikhanda into efana nale. Ngazo lezi intombi zogwaye simase khanda into efana nalena, wena uma uvula lapha ya ukhuluma amadlozi walabantu lawa ya wonke ayobese wamemeka ayolekelana nalamadlozi wakho ukuthi into zakho ziyenzeke. Inhlupheko uyophela uyobese unamasoja amaningi. Phela amadlozi afana namasoja ngoba yiwona wathi uma kusekwenzela into zakho. So wena mosona amasoja wakho plus nalamasoja lawa athayiseliwe walabantu lawa ya, futhi labantu laba bona beyohlupha impilo yabo yonke ngoba amadlozi abo bangasababukanga. Amadlozi wabo bese wasebenzela wena uyophakama ube isigwili ucebe phansi imali njengemali ngalezo intombi zogwaya. That is why level 20. Ayikhani elaborate fail ukuthi kwenza kanjani lokho lapha, kodwa nje mina ngikubeka esithombeni ukuthi uwazi ukuthi into yakho siyikhanda kanjani. Mina njengenyanga yamacala ngithi ukhumbula ukuthi ayikho inkinga nesixazululo. Ukuthi libe inkinga kusho khona ukuthi nesixazululo. Kukhona ukuphila, uyazikhethela ukuthi ufuna ukufika kuyiphi level, ubheke ilevel ezolingana izinga lakho, ezolingana izicathulo zakho, ezolingana wena, bese ungena shiqi izikulingane, uphila impilo yakho ibe mnandi, kube kuhle phezulu impilo yakho. Uma ufuna ukuphila uyayiphilela, uma futhi ungafuni ukuphila uyahlala ungayiphileli. Isinqumo ugcina ukusuka ube yisakho. Wena kufuneka nje ukuthi wazi ilevel oyithathile nomgomo walevel oyithathile, uyenze lokho uzothi ukwenze, ayibukho ubungozi. Kodwa uma ngabe uzoyenza lokho okuphambene naloko yena ethi ukwenze, uyaqala ubungozi boba khona. Nyama lapho mina njengenyanga yamacala ngize inkinga nesixazululo ukuthi libe inkinga kusho nesixazululo.